Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwi ami eNimbango mhla ka-28 October. Yo guys, uZoleka-ke bese kumele achaze-ke ukuthi ngampela uphupheni ngesikhathi ezobona phela uMajola. Qamba amanga kokugelwa wapheka amanga. Yeyi wakholwa ubaba kaLazarus. Uthe nje eyi yazi bengathi ngiyaphupha kodwa futhi bengathi ngihleli mani ngibhekile. Bathiwa-ke impela omakoti balekhaya bavamise ukusho njalo. Bathi ya futhi yazi bengathi nje ngijwayele ukuba khona laphaya uvalo belungekho. Wathi impela kuba njalo. Bavamise ukusho njalo omakoti balekhaya. Wathi yazi futhi bengathi u-brown umbala sakuba maroon. Wathi nemntanami ubone yena impela uJola. Yazini kumele senze imbeleko yomntwana ngokuphuthuma ngomso. Kumele sifonele unomfundiso alungise ekhaya elikhulu. Hayibo, umbone ngampela uJola. Yo guys, lapho Lazarus amahloni abesemshaya ebona phela ukuthi hayibo uZoleka uqamba amanga and ubaba wakhe uyamkholwa wonke lamanga washo. Hhayi-ke guys, uthe nje uLazarus eseyedwa noZoleka kamthethisanga kanje. Wathi ungenelwe intoni umthetho wakho? Ungenelwe yintoni? Uyazi utata mengasatholi ukuthi bukade uqamba amanga, uthi ubona uJola ongambonanga ukuthi kuzokwenzeka ntoni. Wathi bendenzela wena sithandwa sami. Ngibonile indlela utata akhe akujonga ngayo njengoba nje usungutata. Ngabona ukuthi mindase nje ngilithethe inyani kuzomane nje impela kushintsha izinto angabe esakunikeza le nhlonipho akunikeza yona. Wathi angithi wena Zoleka uthe kum ngithethe inyani sizomtshela yonke into utata. Kutheni pho manje usuyajika kwiqeqe esithubeni usumane wena uthi ubona uJola. Wathi angithi ngiyatsho nje ukuba ngibonile ukuthi inyani izomane ibhidlize ubudlelwano nabo notata wakho. Eyi uLazarus-ke waphithana ikhanda guys. Ngoba ngathi uyamsaba futhi ubaba wakhe and manje usiyasaba nanokuthi mengase liphume iqiniso izinto zizoba worse than before. Kodwa-ke umthembisile uZoleka wathi don't worry, kusasa nje sizoyenza imbeleko, akekho nanoyedwa ozothola ukuthi le ngane kusiyona yakho. Siqhubeka sibe usapho lwethu njengoba kade ngithembisile. Hhayi-ke guys, emva kwalapho-ke kube nesimemo-ke sawonke umndeni ukuthi behambe phela beye ekhayeni elikhulu ukuyokwenza phela umcimbi wembeleko. Hhayi-ke noThumeka bekade eyimisele impela ugirl ukuthi abe khona kulo mcimbi ngoba naye ngathi usafuna ukuhlolisisa ngampela ukuthi ngabe leya ngane ekaHlathi noma ekaLazarus ngampela yini. Kodwa-ke uZoleka umfonelile wamtshela ukuthi cha sisi awumenyiwe, ngicela ungafiki ibandla kuzobe kukhona kukhona noLazarus so nje ungezi emcimbini wembeleko awumenywanga. Guys, inhliziyo kaThumeka bekade buhlungu idabukile ngampela kodwa-ke uma engamenywanga phela besingekho isidingo sokuthi afike anyway. Ube ukubona-ke guys uThumeka ukuthi ayichaze ngathi-ke ithuba lokuphinda aye kuloya mcimbi-ke ebona umntwana futhi ngathi liyamnciphela. Wagcina esetshela komndeni wakhe ukuthi-ke umuntu obe nomona la uLazarus, yena usisi wakhe bezovuma ukuthi ahambe. Kushuthi nje umane nje waba nomona uLazarus ingakho nje athi angezi. Lapho usho nje uyamsukela uLazarus, umuntu nje onqaba ingaca uyena uZoleka guys. Hhayi-ke guys-ke bahambile-ke bonke-ke umndeni wakaBhikitsha kanye nomndeni wakaNgcukane uyohlanganyela le ekhayeni elikhulu. Bathe befika nje behutha ngey'moto bengathi umshado. Yeyi igceke beligcwele guys, into ethi sihlobo yakaNgcukane ibikade laphaya and uZoleka guys unesibindi. Yazi uZoleka unesibindi, ngimbone kahle namhlanje ukuthi uyayifaka nje emndenini omkhulu kangaka endaweni ekude kangaka nakini. Wazi kahle ukuthi uphethe ivezandlebe. Yes. But anyway, uthe efika nje khona kwalilizelwa kwathiwa yililililili wangena umakoti phethe umzukulwana wakaNgcukana. Yeyi guys, umuzi omkhulu oyisithabalala. Kuthe kusuka lapho kwaqhamuka unomfundiso udadewabo kababa kaLazarus guys. Umane nje usisi kaLazarus washo ukuthi yabona-ke lo mama lo uyena kophethe zonke izinto zamasiko alekhaya. Ubona yonke into, wazi ngisho nento eqala nje ukuba nokusolisa engehambi kahle usheshe ayibone. Wamane nje washawa uvalo uZoleka. Bamamukela kuZoleka ngezandla ezimhlophe bamngenisa endlini. Bamuncoma uZoleka guys, enconywa uyena phela unomfundiso lo owudadewabo kababa kaLazarus. Washo ukuthi yabona mande uhamba umama walekhaya wabona ukuthi undodakazi wakhe uzoshada nokuthi uzothola umntwana muni emshadweni.
Ya, kona-ke ebuhlungu indaba kaSigqibo. USigqibo-ke guys uLazarus igama lakhe leli lesiZulu, lesiXhosa asisho njalo. Hhayi-ke guys, emva kwalapho-ke washaya uvalo-ke uZoleka ebona ukuthi ngampela kushuthi akabonanga lutho lo mama Mande edlule emhlabeni, ngoba kushuthi vele wayibona ukuthi uLazarus akabatholi abantwana. Koda-ke washo-ke usisi ukuthi hhayi, ngoba usumzalele-ke indodana, kushuthi-ke naye lo lele uselele ngokuthula kwelamathonga, ngoba phela sekuyaba noma engabonanga lutho esaphila. Koda-ke nakhu manje umntwana usezelwe. Yazi wena awudingi nani ukuthi size sikushade, usuwumakoti ngokuphelele lekhaya, ngokuzalela nje le ndlalifa usungumakoti lekhaya. Siyabonga. Hey, bamuncoma uZoleka guys, bamuncoma. Lapha akakwazi ngisho nanokuthi ajabule ngokuphelele, ngoba uyazi ukuthi yeyi uphethe ivezandlebe guys, kwaze kwanzima. Hayi, angiphathi-ke kaLazarus bekudlala ibhulukwe endodeni uvalo. Kuhanjiwe-ke guys kwaya esibayeni. Hayibo guys, esibayeni bekukhona-ke imbuzi. Ubaba-ke kaLazarus ubephethe umkhonto, wabeka-ke zonke iy'thakazelo zakaNgcukana, wabiza bonke ojola inkomo yonke into ethi nje isithakazelo yakaNgcukana. Emva kwalapho utheni, nyana, thatha nawo umkhonto, sekunguwe manje ozokwenza umsebenzi wokuhlaba ibhoko, ngoba usukhombisile ukuthi uyindoda, uyakwazi ukuzala unyana. Nanso-ke imbuzi ndodana izohlatshwa nguwe namhlanje, hamba uyihlaba. Lapho uyihlaba nje imbuzi esibayeni kugcwele wonke umuntu wala kaNgcukana, bonke babuka yena, bamjonge ngeso lokhozi guys, bafuna ukubona kahle ukuthi hayibo, ngampela-ke le ndodana ezelwe isingeyakaNgcukana ngokuphelele na. Guys, uLazarus uhlabe phansi ngedolo, kwathiwa ayiwe, bayikheqa imbuzi yalala yabheka phezulu. Nakho-ke manje sekumele ahlabe umkhonto emqaleni uLazarus, umkhonto wafriza. Bafethu, wathi uyawujokoja umkhonto, ingalo yathi lalela ngesitifu, angiyindawo. Hayibo guys, wathi inisa isandla ufuna ukuyihlaba imbuzi, wathi ngithi umkhonto awungeni kule ntamo, wena isandla sakho sojokheka, asiyindawo isandla. Bengingathi hey bo guys, angikaze ngibone-ke into enje. Ube nje ukuhluleka kuLazarus ukugwaza imbuzi. Hhayi-ke unomfundiso-ke wamaNawusolo Mqhakazi ukuthi khona into engahambi kahle ngale ngane nale mbeleko ezokwenzelwa yona. Wasukuma same time ebhentshini, waphuma wahamba nje kuleya ndawo yasesibayeni, okwenze wonke umuntu wakaNgcukana wasola ukuthi hayi khona ukushaya amanzi. Guys, uZoleka waze wazifaka ogibeni, yazi ukube bazi bengizomele nje athule, angashona nokusho ukuthi-ke wambona lo jola lo aqamba amanga, ngoba-ke sengathi-ke seqala ukuba wesi-ke manje. Bazobanjwa sebele emakhaya, kazi bazobuya bephila yini laphaya kobhikhisha makunje. Guys, aphela lapha-ke amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Hey, kushubile. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwibela eNimba ngomhla ka 28 October.